Namhlanje isonto ligcwele inkaba. Khona amaNazaretha athunywayo. Shushumbisa imvilophi, hambani nishaya usibanibani. Hambani nishaya usibanibani usimise kabe esontweni. Kwenzona esontweni laShembe. Khona nami ofikile lapha kumina ezohlambuluka isabathe edlule. Bathi because nayithi angizovuma mfowethu. Sasinikiwe kuthiwa sigquzule. Ngathi mina ayikhuleka mntamkhulu. Siyasonta. Makwenzekile ngakunyathela. Uzangitsontsotha obhozi bothi ishukho ziyangcoba bese ngithi sorry. Hayi ukuthi uzungizingele ngesibhamu. Kodwa amaNazaretha uma singamethemba uShembe. Mina uShembe ngiyamethemba futhi ngiyagaranta ngaye. Amen. Ngoba ayikho enye into ekhona nengiyaziyo evikela umuntu ngaphandle kukaShembe noma kunganje nesontweni kodwa uShembe uNkulunkulu. Amen. Sengigcina la. Ethi inkosi yamaNazaretha kulezi ayingane. Yayilapha ya empangeni kwesakamthetho. Kwakuyimgidi yamakhosazana, uShembe wesibili. Kuthiwa yahlala inkosi imgidi yayimisa ngo-12 yayisibiza lezingane bahamba badala bayoshintsha bahamba opheka yawabiza amakhosazana yayisibeka isihlalo sayo la yayisihlala nawo. Kuthiwa yaweluleka kwayikwashaya u-12 ebusuku. Ithi bantu abami ngiyadabuka njengoba nginibuka kanje nabanye benasophinde sibonana. Siyagcinana lapha emhlabeni ngoba ngibona isikhathi esizayo abazali benu abobe bethanda kakhulu imali kunoShembe ulimi abobe belikhuluma kuyobe ulimi lemali uShembe yobe ngaselutho kubo. Hawu kusehlula ukukholwa asinike inkulumo esesontweni. Yeah. Kuthiwa nje waqa hayi sekusehlula ukukholwa asinike limi. Akangehluli mina. Uma iweluleka inkosi amaNazaretha lezingane kuthiwa wayesethi uShembe kuyohamba khambe abantu abami abazali benu beniganisa abantu ababe bengakholwa kube njeyana esontweni kuyofika abantu ababe bengakholwa ebona inkosazana lapha axoxe nomuntu awubemjwayele kuthenga uNazaretha kuthenga ibhuku agcwaliselwe ukuze ayokhetha inkosazana esipholi bese gana lo muntu ongalona iNazaretha inkosazana emva kwenyanga ezibili ezintathu uyobe seshintshe iveza ubuyena ethi awugananga kaShembe wagana kithi kwenza umthetho walapha ekhaya. Ngoba lapha senzo kaShembe emzini wasephakameni ugagane thwala vuka ekseni laqoqomba laluluhle thwala liqwebezela balibona lijabula ugagane lathi abantu abamdama elibheka isikhathi babuza baba yini baba namhlanje kwenze njani wajabula kangaka wathi abantu abami khona into engiyami engiyilindile zathi masithi kushayo 9 kuya ko12 wayeseshaya indweba wabiza abantu wathi wozani abantu abami thathani igubhu kanye nezimbomu sihambe seDafrodi sohlangabeza abajadu. Thoka kusinwa kubhekwe eDafrodi uthi ubaba omkhulu wafica abajadu behlabelela